Yabona? Yabona umuntu ozongena la unumber 1. Uba Imali eningi number 1. yabona ngesikhathi sani ubhuti waseduze lo uyazazi lezi zinto. Bangifonelile bangitshela. Unumber 1 ijele, unumber 2 uBig Zulu, unumber 3 amageja. Sengishilo #ubhuti waseduze. Mina ngithi uBig Zulu number 1. Ngoba ngitshela nje. Athina amageja lapho. Ayi kodwa ijele ngayisona ijele. Hey nami, yabona Ijele ngiyakutshela ijele ushaya unyaka, unumber 2 uBig Zulu imali eningi. Bengifuna kuba uyena kodwa ayisengiyabona amavoti. Unumber 3 amageja. Awasiphikisa mfo. Asilalela ikhosi elithini, asilalela ikhosi elithini. Yes. Yes. Hawu. Kungenzeka. Yabo angisenendaba. Angisenendaba. Siyabonga. Awuthoni sis. Ukuthi bakwethu Shubile bafethu ngo number 3 4 5. ukuthi uvotile kumanje Ake ngikhuluma amazwi. Athi ngiphinde futhi. Bengithi abaqede phela nasokhosini baqede bakithi. Hawu. uzoqala nje Nopha hlonipha uqalo yaneza ngazi nje. Awukahle ngokuhlonipha vota. Ngazi nje lutho. Avela baqede ekhosini lokhu befonisa mfowethu. Ufuna ukuthi number 3 mfowethu awazi uyachallenge ngempela. Number 3 useshiwo nje. Akashilo. Ngiyaphila thethe ugodo. Sikhona kunjani wena? Basalitshelwa ukufona. Izinto ezenza kanjani? Ngithi babe zohlanzonyela baba. Ijele. Ukuzani baba? Ijele hayi lona ngafuna ushaya. Amageja. Ngithandeni. Yes, Big Zulu. Ndaba ngingasathi baba nje. uBig Zulu. Yes, uqinisile impela ime kahle number yakhe emjita lo. Number uqinisile. Ivule mfambatha noma kanjani? Yes, Big Zulu number 3. Ngizoxhumana phethe ababili nje kuphela bathe #NYE. Konke sokwenzeka. Akasiza la komuni. Unathi Khumalo eMtuba uthi number 1 uBig Zulu, number 2 Khuzani. Fakani ngoma tata. Fakani ngoma. Ngizofekela. Gobe ifulu ke manje. Igeja number 1 mfowethu. Ubhale kanjani? Yes. Kodwa bakuyombatha futhi bafake ingoma mfowethu, bafake ingoma. Hawu, Basikhathi bani isikhathi manje? Awucheka isikhathi lapho lokhunjana nompelo. Bani? 11:50. akusekude. Isho ngathi seshe sa visualize ke bed. Akusekude yakho. Uza siphinde siqhubeke ngeke. Ake sithi upause. Ezu3. Ndiya. Hambela lapha endlini eskiye nasi eskiye. Hambela nje lapha endlini nasi eskiye. Ihawa nginalo. Endlini ikhona lapha endlini hambela lapha endlini. Mam. Ngitheni manje angitshanga utiriritiriti. Yini lekhala lapha? Awumshaya. Yini akusumshade lokhala lapha. Ngitheni? Eliza 2010. Was Khuzani. Was ningangishayela ngama cricket. Was that? House. We ready. Oh, sakala ngare. House. Look, get a phone to land. No, put that again. How is that?
Uzungakhathi mngama ngekijele Umshado angekijele Aus! Hey! Hey!